Hallelujah. Finally, his mother is here today. Mama, we welcome you to church. Be at home. Uzizwe usekhaya. Hallelujah. Asibathandeni. Ngicela njalo bonke abafike ukuqala ngqala ekhaya namhlanje. Don't be visitors. Don't be observers. Just be at home. Hallelujah. Enjoba kuzohamba kuyohlala phansi, unganyenyezela uSister Thuli ukuthi wena ngalonyaka uzizwa udume ngani. Because abanye bagcine baduma ngokucula 2025. Maybe 2026 now you are prophesying or kanjani. So usitshele ukuthi udume ngani, sibone ukuthi sizoku-accommodate kanjani. Asishayeleni uNkulunkulu izandla. Hallelujah. So sifuna ukuthi senze lento esijwayele la ekhaya. Hallelujah. Sisi, ngicela ukubuza, umhlobo bani? Are you Zulu? Are you Tonga? Are you... So ngicela amaSuthu wonke aze phambili. We want to welcome our sister in the house. Be vibrant. Nibe nempilo, mani bani ne life, never bavumi. Sisi Mathi, awuyenza into zakhona. Awuze nempilo ngo-2026 lo. Welcome to church. Modimo diboko tša go tshwanela, oh Modimo diboko tša go tshwanela, ke le Modimo diboko tša go tshwanela, oh Modimo diboko.